Sanibonani my guys and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipho Bafethu. Uma ukuthi umusha kwi-channel ngicela usubscribe. Uma ukuthi ubuya game 2 uyalike, uyashare, uyakhomenta, uclick notification bell bafethu. Mase-ke ningakhohlwa ukuthi ama-adverts asawaskip bafethu. Sayibuka nje i-video from the beginning till the end. Nokuthi bafethu sino-super thanks. Uma kukhona mhlawumbe ufuna ukuphosta naye esivaneni so-super thanks, yilapho sukupha nje khona i-channel okungamasentana nje just ukuthi uyibooste yabo. So siyabonga kakhulu nje ngisaselapho ko-super thanks ngicela ukubonga kuNtomfuthicele guys wasipho super thanks before ngigule kwasho ukuthi ngagcina ngakwazanga ukusho. Ngiyabonga kakhulu sisi, uNkulunkulu akubusise kwandisele. Ngibonge noBonhle Muhle, I hope ngisho into right, Bonhle Muhle. Naye futhi bafethu usiphe isigaxa sa-super thanks, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu nje aqhubeke kwandisele. Uceliwe gayizeni angisazi, uceliwe Mahlalela angisazi ngampela like uyenza kakhulu sisi wabantu, siyabonga kakhulu. Uqhubeke njalo nje uNkulunkulu alokhu eqhubekile ekwandisela. Without wasting your time, another day, another story. Isitori sethu sanamhlanje simayelana noGaye. Kuthiwa lo Gaye lona unothando kodwa hlezi eba nebhadi yabo kuma-relationship. Kuthiwa nje kodwa nje methanda uthanda with all of his heart. Yezwa ukuthanda nakho konke okwakho. Shuthi-ke lo Gaye lo wayelokhu edeyitha nabantu yabo, kuba nama-ending angekho right yabo. Uthi-ke ngelinye ilanga uGaye-ke wahlangana nosisi. Mehlangana nosisi bethandane kube mnandi kube mnandi. Mase usisi yamtshela ukuthi kodwa-ke mina nginengane yentombazane engihlala nayo. So nje ngifuna wazi ukuthi uma ungithanda uzongithanda nje nakho konke. Mase ubhuti nje no, I do not mind ingane yakho mina ngizoyithanda ngiphathise kwengane yami. Uthi ingane yakhe nje isikhulakhulile but hhayi kakhulu. Hhayi uthi mhlampe kuthiwa mhlampe yayila ko-16, 17 ingane behlangana. Hhayi kuthiwa behlangana, kuthiwa ingane ingamuzwile ubhuti wabantu, ingamuzwa. Esabathe ingamuzwa ingane. Hhayi kuthiwa ngelinye ilanga ethe ehambela nje ubhuti ahlangane nomuntu obonayo yabo. Amtshela athi lo bhuti lo muntu obonayo, iyazi wena uwena bengizohamba ngizame mhlampe ukusheshe ngithole umuntu ozongigeza or something. Ngibona nje ifu elimnyama, uhamba nefu elimnyama and lento le ikuphathi kokuthi mhlampe uzofa noma khona isimo ozongena kuso esinzima yabo. Kuthiwa lo bhuti kanganaki nje leyo nto yabo ukuthi wayibona umuntu engiphaphela kangangazi sezongitshela ngezimo ey'nzima engizobhekana nazo ukuhlanganaphi. Hhayi kuthiwa-ke nangempela-ke lo bhuti lona acele kusisi lo ukuthi cela ukuthi bemuve in naye ngoba vele unendawo yabo, unomuzi and emzini wakhe akahlali namuntu and umuntu wakhe uyarenta. So akubukeki ukuthi umuntu orenta u-one room laphaya yena uhlala emzini omkhulu yabo. Because nakhona wayekade egile umuntu ayekade ehlala naye. Ezakhe umuzi wayethola ugeyila wayetshela ukuthi uyena ozoba u-wife yabo. Hhayi kuthiwa nangempela-ke bemuve in together with the ngane. Ingane kodwa nje izimtshele, kuthiwa izimtsheshe mehlezi ngiyaninyanya wena. Angikufuni ukuthi nje ngihleli phela just because ufuna ngize lapha, otherwise angithandi ukuba la yabo. Uthi nje ihlezi nje uthi ayingamtreat-isi nje okomuntu yabo, ingane ingamfuni. Isihlala imhlinela uma kuwukuthi nje bahleli bobabili noma mengena hlampe ihleli yodwa ivele iphume kuleyo room, mhlampe kuthiwa sihleli e-dining room ivele iphume makungena lo baba yabo. Imzonda nje. Hhayi ingane-ke kuthiwa iqale-ke ibona-bona. Kuthiwa ibona-bona ingane phela isino-18 lapho. Iqale ingane-ke ibona-bone-ke ibona-bone. Ibona-bone ingane uma wayo-ke nje ulo muntu okholelwa ukuthi ingane iyahlolwa yabo. Hhayi kuthiwa-ke ngale ntoze-ke umama yabo iyazi ukuthi ekupheleni konyaka izohlolwa yabo, njalo ekupheleni konyaka izohlolwa. Shuthi-ke this one time ingane yahamba-ke babekade beya ku-matric dance or something. Kuthiwa hhayi ingane-ke bayigegele-ke yahamba-ke ingane yafike yalahla for the first time ku-matric dance. Hhayi miyilahle ingane, awu ijwayele nje ilokhu ilahle vele ihlolwe ngo-December yabo. Ilahle nje kulandelana yabo, kulandelana nje vele naye phela iqamfunda ubunga yabo. Hhayi kuthiwa nangempela-ke ingane-ke kufika isikhathi-ke sokuthi ingane ayihlolwe. Hhayi masiyohlolwa ingane ivele ikhale. Hawu bathi hayibo yini isikhathi sokuyohlola manje. Kuthiwa ingane ikhala ingane ithi angeke ikwazi ukuya. Kuthiwa umama athathe uswazi, kuthiwa umayo wayishaya naye. Kuthiwa umayo athathe uswazi ethi angizwanga, ithi ingane ngeke ize ikwazi ukuya ngoba yadlwengulwa. Hayibo mama wadlwengulwa, uhleli wadlwengulwa ungitsheni lutho, uma wakho yini ngempela kwenzakaleni? Ithi ingane ngisaba ukusho ngoba umuntu o-close naye.
Hhayi, lo mama athuke kakhulu manje umuntu engiclose naye wakwazi ukuthi athi bemule ngane yami ngobani kanjani yabo. Ithi ingane ehhene angazi nami ukuthi umzondani kodwa nje sekukaningi lokhu eyenza into kimi. Hhayi bo, so umama athi nje ngiphe igama. Hhayi kuthiwa ingane vele ithi lo baba. Yo, kuthiwa nje umama engapholisi maseko afonele amaphoyisa, ubaba akekho usemsebenzini yabo. Kuthiwa umama engapholisi maseko afonele amaphoyisa, ethi uyabuya nje uGaye ubuya ulindwe amaphoyisa. Ingane ilokhu ikhala non-stop iyakhala ingane. Hhayi, mengena emzini wakhe efica amaphoyisa, hayibo ebuza hayibo kwenzakalani? Ethi nje lo mama wangibuza ukuthi doti, angisakufuni ukuthi engihlanganisa nawe, nami angisakufuni, uyangizonda, ubulokhu ungenza isimo ukuthi uyangithanda, kanti unginyanya kangaka, ukwazi ukuthi uzwise ingane yami ubuhlungu obungaka. Hayibo, athi lo baba ubuhlungu bani angi-understand-i, apha amaphoyisa ethi usuboshiwe usuyochaza phambili, akasakwazi nokuzwa kahle ukuthi kwenzekeni yabo. Hhayi, ingane ikhale, ayisho lutho ilokhu ikhala. Hhayi, kule ntuze-ke ehamba ubhuti kodwa usurprise-iwe yabo akakatholi kahle i-information egcwele ukuthi wenzeni. Hhayi, ngale ntuze-ke kuthi kusanjalo-ke ahambe-ke amaphoyisa-ke ehambe naye-ke e-police steshi yezwa. Mehambe e-police steshi afike ale ntuze-ke kuqale-ke kuthiwe kusazophenywa-ke yabo baphuma ngebheyili. Mephuma ngebheyili ubhuti, hhayi umama nje sethuthile kwalapha wayibuyelela emqashweni wathi nje ngeke ehlale emzini wenja ekwazi ukuthi ilale nengane yakhe. Hhayi mebuya kushuthi bezwa ukuthi ubuyile cotshesi kuhlangane umphakathi wonke kube nemashi kuthiwe nje lo bhuti kumele abulawe anqunywe ungaphambili wakhe ngoba akakwazi ukuy'phatha kahle. Hhayi bo, kuthiwa nje esehleli emzini wakhe hhayi zatheleka usezwile phela ukuthi kwenzakaleni naye utsheniwe ecaleni ukuthi kuthiwa wadlwengula ingane kanje kanje. Manje kuthiwe kusaphenywa but nakhona ayikho into ewubufakazi ey'phathekayo cause ingane yasho ukuthi into ekade wayiqala futhi yayihlezi yabo ayinayo into eyayigcinile esho ukuthi yake yenziwa kanje. Hhayi kuthiwa-ke kuthiwa hhayi uboshiwe but ephume ngebheyili yabo. Kuthiwe kodwa icala liphelile phela. Hhayi kuthiwa kufika umphakathi kuthiwa akashawanga ubhuti, kuthiwa bamshaya wanamba. Yezwa kwaba yinebethweni, kuthiwa uyogcina ngci ukudlwengula iy'ngane, uzenza into enemusa, uzothatha ingane noma wayo kanti uyazazi wena ukuthi uzokwenzani. Kuthiwa ubhuti nkosazana bathe uyachaza kuthiwa hhayi bamushayisa okwephara. Kuthiwa bamshaya ubhuti avuke esibhedlela angashoni kahle. Abanye babethi akanqunywe ngaphambili kuthiwa hhayi abanye-ke bagcina kushuthi akekho owaba nesibindi-ke sokumnquma ngaphambili kodwa kuthiwa nje bamunabisa. Askies. Kuthiwa-ke hhayi ahambe-ke ubhuti-ke lishaya ilanga le-K_C-ke futhi. Lifike ngampela kuthiwa hhayi liyamgojela cause angazi kwase kubonweni-ke phela bayalwenza uphenyo labo kubona ngathi hhayi ngampela ingane ilokhu imile ekuthenini uye lo owayenza nje yabo. And vele nomama mabembuza ibinjani i-relationship yababa nale ngane esho nomama ukuthi ngeke ngiyibone ingane yami ukuthi iyamzonda yabo. Manje sekungathi kuyahlangana ukuthi vele ibimzonda ngoba yabo hlampe beyihlukumeza. Hhayi kushube-ke ubhuti-ke agwetshwe-ke 15 years ejele. Kube muncu empilweni kabhuti, ifemeli yakhe Nkosi yami isho ukuthi cha kodwa khona akufani naye. Kodwa phela umuntu ngeke simphikele, kodwa nje akufani naye. Hhayi naye akhale ebatshene-ke ukuthi yazi angiyenzanga le nto, ngelinye ilanga kuyovela ukuthi angikaze ngiyenze le nto. Mina le ngane bengiyithathisa okwengane yami, bengingeke ngize ngenze into ebuhlungu kangaka enganeni bengangaka abantu besifazane. Yabo kuthiwa ezekhala ubhuti ethi uyachaza nje kuthiwe nje yazi-ke la enkantolo ayixoxe. Hhayi wahlala-ke ubhuti wahlala yakhula njalo ingane ngale ngaphandle. Hhayi manje-ke isiyenza bukhoma-ke manje ngisho noma hhayi isiyamgolozela ihambe iyojola phela isiyazi impahla enkulu ingane. Hhayi ile ntuze nalo mama ezesho ethi nje yazi ngalingwa yile ndoda ingane yami yayingabanaki abafana. Kube kuthiwa nje le ndoda akazizi ilale nengane ngabe ingane ayilona uvanzi. Ingane isiwuvanzi ayisabambeki, isiyaphuza, isiyenza zonke izinto ey'ngasile yabo. Lo mama akahlanganisi lutho nje nale ndoda akasazi lutho nokuthi ayibone umuntu nefemeli yayo imcasukele lo baba yabo nje impilo yakhe inzima nje bezwe. Hhayi kuthiwa nangempela-ke kuhambe isikhathi-ke ihambe iminyaka ubhuti ehleli ejele. Ihambe iminyaka kuthiwa hlampe wayesegwetshiwe hlampe abo-5 to 6 years. Hhayi kuthiwa-ke ingane ngelinye ilanga ibuye idakiwe ize kuma-wife imhlalise phansi. Kuthiwa ikhale ingane.
Hayi bo, wabuza umaye ukhalelani. Ithi ingane ehene kube kuthiwa nje waba umama o-right, ngabe asikho la sikhona. Abuze uma ngabe asikho la sikhona kanjani? Ithi ingane ukube nje wakwazi ukuthi ube umama o-right uhlale nobaba wami, ungahlukani nobaba wami, ngabe asikho la sikhona namhlanje. Mina ngikhule ngine-anger yokuthi ubaba angimazi ubaba wami, yezwa. Wena wahluleka ukuhlalelana nobaba, ngaze ngagcina mina ngicisheke ithuba lokwazana nobaba ngenxa yakho. So nje le ndoda ibinginyanyisa to the core, futhi ayikho indoda oyoba nayo engeke ize inginyanyise. Hawu, exela umama, hawu. Mese iyasho-ke le ngane ithi namhlanje sengiyahluleka cause unembeza anginawo and lo baba usedlule ey'ntweni ey'ningi and ungenzelile izinto ey'ningi. Ngakhula nje ngaba mngaka naye unaso isandla, khona izinto ezinhle abengenzela zona ngoba besihlala naye. Waxakeka lo mama, ithini ingane? Mese iyasho-ke ingane ithi ehene ngizokhonfesa ukuthi ubaba lo akaze engenze lutho. Ayithi umama angizwanga, ithi akakaze engenze lutho lowa baba nje bengithathisa okwengane yakhe ukuthi yimi bengamfuni. Nokuthi bengazi ukuthi wena uzongishaya ngoba uyashayana uma ngabe ngikhuluma iqiniso. Ngimtshele manje ukuthi mina ubuntombi bami ngabushiya kwi-matric dance after party. So nje indaba yalowa baba kwase kuyindlela yokuthi nje ngibaleke ukuthi ungangishaya wena. Athi lo mama usungaze uyolalisa umuntu ejele iminyaka ngenxa yokuthi usaba ukushawa, bengizokushaya ngikubulale yini? Ithi ingane nje ngaleso sikhathi ngangiyitshela ukuthi uzongishaya ungibulale because wawuthanda lento yami yokuthi ngiyintshitshi. So ngangazi nje ukuthi uzongishaya ungibulale, ubheke kwalowo mfana umshaya umbulale kwayena. So ngangenzela nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphume esigxakini. Hhayi, lo mama eqale phansi ethi wengane, uhlola ukuthi ungimoshelile intuzane yami nje impilo yami nomuntu wami kade siphila kahle kangaka. Ngenxa yokuthi nje ubusaba induku. Ithi nje ingane, yes bengisaba induku and sengiyayisola manje ngifuna ukuhamba ngiye emaphoyiseni ngiyokhonfesa ukuthi kahle kahle leya ndoda ehleli lapha ayinacala. Ngale ngane vele ibaselele naye ayitshele ukuthi yabona wena angisakudingi la emzini wami, yabo. Naye wayesashiswa i-anger phela. Wathi nje angisakudingi la emzini wami and naleya ndoda nganokuthi ngiyoyibhekela ubani, ngiyothini kuyona. Nokuthi nje ngiyoqala ngaphi, ngiyitshena lo doda ongitshena wona. Hhayi, kuthiwa-ke nangempela-ke ingane-ke ihambe iye e-police station, idakiwe njalo. Sifike e-police station isho ukuthi yabophisa umuntu ngephutha kanjani. Yabuza amaphoyisa, awusatshiswanga awenziwanga lutho? Isho ingane ithi, hhayi angisatshiswa, angaze ngenziwe lutho. Ngisho nomuntu owangenza engayibandakanya naye ngingamlanda ezofakaza ukuthi ngampela nguye owangiqeda ubuntombi bami. Uye futhi nje bengilokhu ngibhizi naye ngaleso sikhathi. Hhayi, amaphoyisa vele emangale-ke indaba-ke kushuthi ilungiswa, angazi-ke i-case ilungiswa kanjani-ke. Hhayi, ubaba wabantu nje ezwe nje sekuthiwa hhayi umsulwa. Hawu, waxakeka ukuthi hhayi bo, sengimsulwa futhi kwenzakaleni yabo, cause naye wayesey'tshelile nje ejele wayesezama naye uku-improve-a Nkosi yami, wayesefundela nokuba umfundisi yabo. Wazama ukuthi nje ashintshe impilo, vele impilo yakhe yayivele i-right but ukuya ejele kwamenza nje ukuthi aqale ayisondezane noNkulunkulu yabo nani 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 nani. Hheyi, ifike-ke ephume-ke Nkosi yami, hhayi efike-ke umathandana wakhe-ke esezoxolisa-ke wafika washo ukuthi Nkosi yami uyaxolisa, nengane yafika yaxolisa. Ncontshezi lo baba wabaxolela, wabaxolela, washo nje ukuthi uyabaxolela useya-understand-a yena uya-understand-a better ngoba ungenile ejele. Bazi ukuthi bekumele engene ejele ukuze esondelane noNkulunkulu. Hhayi bo, asho nje ukuthi ingane uyayixolela, asho ukuthi umama uyamxolela but akasakwazi ukuthi ephinde yabo athandane naye umama, asondelane nabo because leya nto leya kwaba into enkulu kakhulu. Ngisho nakumndeni wakhe, umndeni wakhe im-affect-ile kakhulu, umndeni wakhe ubungasamthandi ngoba ubungasamthembi. Nakumphakathi washaywa umphakathi, unamaskazi, yabo nje kunama-memories amaningi amabi uma ngabe bebonke bebobathathu. So wathi nje ngiyabonga, ngeke ngisakwazi. Kumanje nje lowo baba kuthiwa nje ungumfundisi ogila iy'manga, uhambe eshumayela amazwe ngamazwe, ehambe e-motivate abantu. But sometimes uyadlula ey'ntweni but hhayi mhlampe kuzona ey'suke zizokusondezana nombuso kaNkulunkulu yonke leyo nto leyo. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. I hope nizi-enjoyile guys. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. For tuning in.
kwi-channel yethu bafethu, ningadinwa nangomuso, nibuye nje. Ngibuyile guys, I'll try by all means ukuthi ngimnikeze a new story every day. Ngiyathemba ukuthi nisayi-enjoy iy'tori zami and I hope khona nikufundile ngale sitori sanamhlanje. Thank you so much for watching.